Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ohambe nathi wasigcinele embingelele obaba emsamo egameni lika Jesu obaba bashumayela abavangeli abefundisi mbingelele nomama befundisikazi egameni lenkosi bonke ngiyababingelela omama bashumayeli omama bonke ibandla likaKristu intombi neinsizwe egameni lenkosi Docas Society Isibaya Society Christian Crusader Sunday School mabonke igama lika Jesu elebandla ufune ulazi ukuthi limi kanjani mabonke igama lenkosi akekho umuntu engamthintanga manje engamthintanga ovakashile aphakamisa isandla ovakashile sithi sawubona siyabingelela egameni lika Jesu ayangivumi nje mina umuntu ovakasha njalo hayi usehleli lo uyavakasha njalo sanibonani bazalwane ayibonga inkosi siyabonga unyaka wethu njenga African Gospel Church uyaphela namhlanje sesiyoqedela eFastgate masibuya sithi July 1 siqala umnyaka omusha ngoba siya kwi-annual conference yethu ngiyababingelela bonke abazalwane mama umngoni kusaphumile siyabingelela egameni lenkosi siyabonga abazali uNkulunkulu ohambe nathi kwaze kwaba lapha awunamhlanje babunobhala sangena kahle sanibonani bazalwane nekhwaya iyasho kahle haleluya hayi nakumina kuphileki la ingekho khona ikhwaya ngize ngifaka amasola angekho malibonke igama lika Jesu eke sigijimeni bazalwane ngiyanibingelela nonke ngiyanibingelela phakamisa isandla la ukhona uthi ngisewumntwana kaNkulunkulu haleluya ayingaphandle kwasebethatha leave oh haleluya laba sebethatha leave ke asibaza abathatha leave ngoba kaKristu ayithathwe leave mabonke igama lika Jesu ku-2025 mengabe ungibuza ukuthi usathana akakaze angidubule yini ngizokutshela ngithi useshayile wadubula not once not twice but many times kodwa ngegama lika Jesu ngisamile haleluya ngegama lika Jesu ngisamile bazalwane kumnandi ukuthi noma usathane dubula kodwa ube nawo amandla okuma haleluya angifisi ukutshela abantu ukuthi ngimile ngiyazizwa ukuthi ngimile ngime endaweni eqinileyo haleluya hayi ukuthi akakaze adubule usathane ngo-2025 usedubulile malibonke igama lika Jesu ngizwile inhlamvu zakhe kodwa ngiyaphambili kodwa nenza njani bazalwane ngiyaphambili nawe ngithi qhubeka ngithi ungaphela amandla haleluya ngicela sifunde khona sizogijima sisesidlweni siselangeni elikhulu amen glory to Jesus haleluya bamgamashi ake uthandaze saweshipa kamnandi baba wethu ziningi izinto bazalwane ezenzekile kodwa siyambonga uNkulunkulu siyaqhubeka malibonke igama lika Jesu senzenjani bazalwane nabashayekile siyaqhubeka nabalimele bazi ukuthi siyaqhubeka malibonke igama lika Jesu nabahlelwe yini kodwa senzenjani thina siyaqhubeka nje siyaphambili asahlela saye emuva bazalwane namhlanje ngifisa ukuthi ngibeke le ntshumayelo yami emfishane ithi ama-Israyeli ayonile angabesaba namandla okuma phambi kwezitha zabo
ngoba kuyinkinga uma umntwana kaNkulunkulu kodwa ungenawo amandla okuma phambi kwesitha. Hallelujah. Yabona ukujabulela ukuba yikholwa ekuthi makuqhamuka izitha libaleke. Malibonke igama likaJesu. Kukhona ukuwina izimpi njengoba sisempini, ngifuna ukusho njalo kunina ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu sisempini. Malibonke igama likaJesu. Kodwa into ekahle eyokuthi engathi noma uthandaze ekuseni noma uthandaza ntambama uthi Nkosi ngipha amandla ukuthi ngikwazi ukuma against my enemies. Hallelujah. U-Israyeli lithi iBhayibheli sizofuna lapha kuJoshua 7 verse 12 noma siqale kuverse 1. U-Israyeli bazalwane ngizosheshe ngiqede umoya ingcwele uzongisiza. Ubesehambile uMoses, esefile uMoses, sekungena uJoshua. uJoshua impi yakhe yokuqala, angithi ngiyakhumbula ukuthi kwaze kwathiwa azihambe ziye emfuleni kuzokhethwa abantu abayempini. Makufikwa laphaya emfuleni khona bathi mabephuza amanzi balala ngey'fuba. Kodwa khona abanye abathi mabefika emfuleni babambe ikhali ngala base beshaya amanzi ngezandla bemile. Kwakuwuphawu lokuthi labantu bandoba namandla okuma phambi kwezitha zabo. Malibonke igama likaJesu. Abanye bavele balala phansi makufika lapha emfuleni, ungathi umuntu uyempini ahamba ayophuza amanzi kanje. Avela phuza amanzi awaphuza. Kuthiwa khona ezinye ezavele zama zafika lapha emfuleni zabamba ikhali kwathiwa 1 2 3 4 kwathiwa bonke laba balale phansi, bonke laba bamile ababuyele ngala. Kwathiwa bonke laba balale kanjani, nonke ninilele. Hallelujah. Wenzani umbhubho wami? Bonke laba balele phansi abaphinde ekhaya, abahamba ohlala nabantu besifazane, abahamba bayogada lapha, wonke laba bamile sihambeni nabo. uJoshua usethumela ithunywa ukuthi asiyobheka izwe lase-Ai, ngoba empini kuba nezithunywa, kuba nezinhlolo, kuba ne-intelligence, kuba nabantu abahamba phambili. Labo-ke ama-intercessor. Malibonke igama likaJesu. Bagijima phambili, mabefika lapha phambili bathi hayi Joshua, masifika laphana sofike sibashaya sibaqedele abantu, ngoba yizwe nje elincane elingenazo igora. Wathi uJoshua ngizothumela abantu abawu 300, angithi 300 wabathumela. Lithi iBhayibheli babaleka phambi kwezitha zabo, sebefikile empini, baqoshwa impi yase-Ai, bagijima bayifulathele. Hey madoda. Hallelujah. Babaleka njengamagwala, nabagwazwa bagwazwa ngemuva ngoba babebaleka. 36 yamadoda eyasala empini, abanye babuya bashawa izwe elincane lase-Ai. Mabebuya uJoshua umbatha amasaka, uyithela ngomlotha, uthi Nkosi ngenzele. Khona abantu mabehlulwa izimpi abakwazi ukuya enkosini ngoba babuzanga vele baye empini.
ukuthi sizonqoba yini. Mina ngikhuluma ngawe wedwa, ngikhuluma mina bezinto eziningi. Manibonga igama lika Jesu. Ebandleni phakathi awufunde verse 1. Awufunde verse 1. Joshua 7 verse 1. Verse 1. Kepha abantwana Aya ubanga isizwe yebo. Umbhoboma ukhona. Manibonga igama lika Jesu. Amen. Israelites has sinned against God. Yes. So they cannot stand against their enemies. Yes. Fanele ube namandla uma phambi kwesitha. Yes. Into phambili manje usathana uzonqoba ibandla. Yes. Wena osindile enkebheni baleka ungabheki emuva. Sisempini. Yeah. Kepha abantwana baka-Israyeli Yeah. beqa ngoqalekisiweyo Yeah. lokhu kaKhamu, kaZabidi, kaZera owesizwe sakaJuda ethathwa kukho okuqalekisiweyo. Ethatha kona kuqalekisiweyo. Yeah. Intukuthelo kaJehova yabavuthela abantwana baka-Israyeli. Hayi lana umuntu oyedwa lo esizweni. Lithi iBhayibheli kwathi usempini wakhetha izinto kwathi wabadestroya yonke into. Abazalwane babengena ebandleni sithi destroy everything obukade unayo khona sizokwazi ukunika izinto ezintsha. Athi umuntu lokho ngizokugcina lo ngeke ngikwazi ukuya phambili kungekho. Athi mina ngizohamba nendlela yami hayi Yesu. Manibonga igama lika Jesu. Athi mina ngizoyihambela futhi ngizoba right. Oh hallelujah. Lalela asihambi ngokuthanda kwethu. Futhi asihambi ngendlela esibona ngayo. Kunendlela ekanjwa ngayo. Oh hallelujah. Umuntu oyedwa methatha izinto eziqalekisiweyo. Ulimaza ibandla lonke. Lonke ibandla ngelizibe namandla. Okuma phambi kwezitha. Manibonga igama lika Jesu. Lelo mbazana yazi ukuthi khona abantu abakholwayo kodwa bangenendaba nokuma phambi kwezitha. Hallelujah. Ukholwa kusho ukuthi unamandla. Kufanele ukuthi ube namandla ngosuku lenhlupheko. Kufanele ukuthi ube namandla phezu kweyilingo. Lendlela yethu ayilula. Ayilula lendlela yethu. Kuzo survivor abantu abanenhliziyo ezinkulu. Manibonga igama lika Jesu. Kodwa bathi ayi mina ngizokwenza ngendlela yami, ayindlela yakho la. Neyami kumfundisa ayikho. Sonke siphila ezweni likaNkulunkulu. Verse 12. Yeah. Verse 12. Verse 12. Yes. Ngalokho abantwana baka-Israyeli Yeah. abanakuma phambi kwezitha zabo. Abantwana baka-Israyeli ngoba bethathile Yes. izinto eziqalekisiweyo. Yes. Uyazi ukuthi ukuthandazisa umzalwane umthandazise kanti yena uphethe izinto ezimbili. Uphethe umthandazo wakho umthandazela wona kanti unamathemba akhe amanye aseceleni. Uyazi ukuthi uzummeme uthi asizile ukudla kodwa ahluleke ukuveza inhlambuluko yezinto zakhe ezifihliweyo ukuthi ithemba lami likho uNkulunkulu 100%. Nginesigubhu phansi kombhede. Wena manje thana abantu abanezigubhu manje. Anibonga igama lika Jesu. Thana abantu abanezigubhu umuntu usihlezi naye la kanti unesigubhu. Umfundisi oshumayela ngezigubhu. Manibonga igama lika Jesu. Kumnandi ukuphumelela isigubhu singekho. Manibonga igama lika Jesu. Isigubhu sami izwi likaNkulunkulu lodwa. Verse 12. Yes. Ngalokho Yeah. abantwana bakwa-Israyeli Yeah. abanakuma
abanakuma phambi kwezitha zabo. bekuza yebo qhubeka 13 Baya kufulathela izitha zabo. bayobaleka bafulathela izitha zabo Ngokuba sebeqalekisiwe. lalela kanti sikalekise endleleni baningi abantu abathi bayakholwa kanti sebehamba nezinto zesibili Yes. bazwa abantu bathi uNkulunkulu uyalekelelwa Yes. Ethina sikhoza uNkulunkulu ongalekelelwa mos sikhoza uNkulunkulu ongalekelelwa hayi ukuthi akalekelelwa ngoba sengise pulpit kwasemsizweni bami asanga salekelelwe Yes. hallelujah Amen. asiphumelele ngamafutha Phumelela ngegazi likaJesu into bayingaqhamuka uNkulunkulu kuona kumele ngabi nayo Ngolo vele ngabi nayo bayingaqhamuka uNkulunkulu vele yazi uthini yes yabona manje sangifika kwi-stage sokuthi noma abantu bayahleka noma abantu abahleki yini into engiyenzayo oh hallelujah uNkulunkulu mayenza yenzi is fine ngohlala lihlazo lakhe hallelujah mahlekwa mina kuhlekwa yena oh hallelujah noma ngingahlekwa ngithi bayangihleka abantu ngami ngithanda uNkulunkulu noma abantu bangihleka bathi wena ohlulekayo bathi uNkulunkulu wami oh hallelujah abantu bayigubhu igazi likaJesu linamandla liphezu kweyigubhu verse 14 glory to Jesus hallelujah yeah Suka ungcwelise abantu. nakho Joshua hamba uyongcwelisa abantu Uthi singcweliseni ingomuso. zingcweliseni uyabona bazalwane khona abantu yazenje vele ngidabukise mangabe kuumzalwane ongazi ukuthi before noma ngabe uyozila ukudla uyazi ukuthi fanele uyingcwelise before uzile ukudla fanele uyobona uyohlala phansi ulungise indlela yakho bathi mina nginasona ngizoya kovumana no you don't understand uyazi ukuthi khona abantu abazi ukuthi uma beyobona umfundisi basuke beyovuma izolo bazi ukuthi uma beyobona umshumayeli nje uthi wena uzobonwa abantu ngeke umshumayeli uthi ngiyovuma izolo abazi ukuthi lana sesumndeni Mabonga igama likaJesu. Ngengithatha impi yami ngithi asambeni siye ekhaya. Kaeli siyotshela uMayi izimpi zami. Hallelujah. Izimpi zami ngikhuluma la. Khona abantu engikhuluma nabo la. Ngithi izinto zami siphithene. Mabonga igama likaJesu. Ngithi izinto zami zinjani? Hayi suka. Fanele kube nayo indawo yokubeka izinto zakho. Abanye abantu abanayo indawo yokubeka izinto futhi abayifuni. Bazi ukuthi mabeya kubaholi babo bazophoxeka. Lalelani bazalwane, mina abazalwane umzalwane ongezi nezinto zakhe ezekumina ngoba esethi angizoconclude. I don't mind. Mengabe ufuna ukwenza kanjalo. Kodwa into engiyaziyo ukuthi fanele sihlale nawe sithandaze. Mengabe usempini. Ungayimeli wedwa ukuthi umfundisi yabona into lesiphele futhi sengiqedile ngayo. Wenze njani nongenza ukuthi nokuthi nawe ungabusayikhathaza. Malibonga igama likaJesu. Nawe umfundisi ungabusakwenza ungabusangena kulento yami iphelile sengiyiqedile. Ngithandazile. Awukahle wena makuthiwa uyimini uwenze njani? Unganokuthi waza ngithandazane ngenkani. Hallelujah. Incwadi yabahluleli Judges 2 verse 14. La yena bazalwa inceku fanele ukuthi ibe namandla nayo
Malibonke igama likaJesu. Uthi ayi manje unkosikazi uzongihleka nezingane. Azongihleka nezingane. Manje ngikwazi ukuqinisa phambi kwakhe. Malibonke igama likaJesu. Kanti intombi le engikwazi ukuqinisa phambi kwakhe. Lo muntu engihlala naye 24 hours. Funeka ngayazi impilo yami. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Yabona, ngiyindoda ehlukene nesona. Wangifika ngiyindoda enjani bazalwane? Ehlukene nesona. Malibonke igama likaJesu. Futhi ufakazi omkhulu. Yabona nje lo nkosikazi nje. Mina nangu ufakazi wami omkhulu ukuthi ngiyakhona. Malibonke igama likaJesu. Judges 2 verse 14. Funda. Intukuthelo kaJehova yavuthela abakwa-Israyeli. Abehluleli. Incwadi yabahluleli 2 verse 14. Ngiyabona bazalwane. Uke wathi omunye ubaba siseqwaqwa emhlanganweni. Wathi lalelani baba. Musani ukuloke nincengela lo baba. Ngoba lo baba ucabene noNkulunkulu. Wathi wena baba ucabene noNkulunkulu wena. Noma singakuzama wena ukhishwa uNkulunkulu kwi-60. Uphelile. Yavalwa inkonzo kwaphunyelwa ngaphandle. Base kuphunyelwe ngaphandle. Hayi kwabe kwathiwa akabiza uzoxolisa. Wathi hayi ngiyaxolisa. Ukhuluma kanje enkopini kodwa lo baba uphelile. Qiniso nje ukuthi lo baba unjani? Phelile. Yakhona abantu abacabana noNkulunkulu othi noma uyazama ubalanda. Uthi uyazama bemuka noNkulunkulu uthi uyababamba kumele kushone wena. There is the point of no rescue. Oh hallelujah. Nomuntu angakhala athi ngiyakwila kodwa there is the point kwi-Mississippi River la ethiwa khona on this point there is no rescue. Nama-lifesaver ngeke azaye ne-boat ayiyi. Hallelujah. Ngoba umuntu noma phila nozomlandela lapho naye uyashona. Oh hallelujah. Yebo futhi. Oh glory to Jesus. Intukuthelo kaJehova Abe ngingumuntu abanentukuthelo kaNkulunkulu yebo. yavuthela abakwa-Israyeli. Yavuthela abakwa-Israyeli yebo. Wabanikela esandleni sabaphanga. Hayi, Ababaphanga. Uyazi ukuthini? uNkulunkulu bazalwane ugade. Ungacabanga ukuthi yonke into eyenzeka kuwena uNkulunkulu usuke engayazi. uNkulunkulu into ezenzeka kuwena usuke ezazi. Kwesinye isikhathi uyena okuyekelayo esandleni sabaphanga. Uyena okuyekelayo esandleni soba. Uyena okuyekelayo esandleni sabaphanga. Ngoba manje ngicabene enkonzweni. Ngoba noNkulunkulu enkonzweni khona ama-positions la engiyakwazi ukubamba khona. Hallelujah. Khona abantu ababhizi bakhala ngabanye abantu kanti kwi-judgment day akekho umuntu okhomba omunye umuntu. Kwi-success yakho noma ungakhala kanjani ngeke ukwazi ukukhala ukhomba abanye abantu. Ngoba le ndaba ingawe. Le ndaba ingobani bazalwane? Ingawe le ndaba ayikho ngomunye umuntu. Mina basuke bathekhaya ngikholwe ngisemncane. Amanye la angikwazi ukukhala. Bathekhaya ngikholwe ngisemncane. Uthi abathini? Usemncane ufuna ukwenzani? Usemncane ufuna ukwenzani? Ngoba akubona bonke abantu abazobuya la ufuna ukuya khona. Akubona bonke abantu ababuya la wawukhona. Thina sike sasingiso sontweni kwagcwala insizwa nezintombi masiphuma ngebhasi ligcwale thina sodwa. Abesekeke thina sodwa.
Wena mase kuthethe banganga bakhona namhlanje. Hallelujah. Ugwale thina sonke bhasi singagibeli nanoyedwa umuntu. Sabaza lesehlukene neso. Abantu abayinaki indaba yokhona abanandaba. Manibona igama lika Jesu. Kanti into eyenza manje uhlangana nayo in 20 years. Into eyenza manje in 20 years uhlangana nayo. Into eyenza manje in 10 years uhlangana nayo. Ngicabanga ukuthi into mawuganga manje kuzophela la. Manibona igama lika Jesu. Wonke umuntu in 20 years ago owaganga uyasafarisha. Ngicabanga ukuthi into eyenzayo ukubuyisa ngabantu cabanga ukuthi kuzophela 20 years kuya kuza kwena. It's coming. What comes around goes around. What comes around it goes around. Manibona igama lika Jesu. Ngicabanga ukuthi izinto oyikhiphayo kuye zibuye. Oh hallelujah. Abantu uNkulunkulu bamisela umusa nje usababuka. Abafuni ngisho ukuphendula. Hallelujah. Well, khona abantu abahlulekayo. Bahluleka ukuhosha isihlalo. Yes. Bahluleka ukuhosha isihlalo. Bazohlala. Athi umuntu kunenka uNkulunkulu. Ngiyamuza uNkulunkulu ukuthi ubalekile kumina. Awungisize ngifuna ukubuyelana noNkulunkulu. Akekho ukuthi umuntu ongakwenzela lokho. Akekho umuntu ongakwenzela yini? Akekho umuntu ongakwenzela lokho. Uyabafunda? Abashout 12. Yeah. Verse 14, 15. Yep. Wathengisa ngabo esandleni sezitha zabo. uJehova wathengisa ngabo esandleni sezitha. Ngicabanga ukuthi lento yokuthengiswa ivela kuSathane kuphela. noNkulunkulu uyathengisa ngomuntu. Yes. Yeah. Ababe besaba nakubo phambi kwezitha zabo. Bahluleka ukuma phambi kwezitha ngoba beqabela noNkulunkulu. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Otherwise udayiswa uyena. Manibona igama lika Jesu. Udayiswa uyena. Yeah. Noma phi lapho bephumela khona. Noma ikuphi lapho bephumela khona. Isandla sikaJehova sasimelene nabo. Ay, yonke indawo. Bethi bafuna umsebenzi. Isandla sikaJehova simelene nabo. Babethi belungisa umndeni babethi ahlale kwenziwe inhlambuluko. Isandla sikaJehova simelene nabo. Bethi befuna ama-property. Isandla sikaJehova simelene nabo. Bathi benza lokho simelene nabo. Ukade isandla sikaJehova masimelene nawe yonke indawo la uyakhona. Open. The same verse, yes. Isandla sikaJehova Yeah. sasimelene nabo. Sasimelene nabo, yes. Sibenzela okubi njengokukhuluma kukaJehova nanjengokufunga kukaJehova kubo bantwana. Njengokufunga, kaze uNkulunkulu ufunga uthini ngawo? Kaze uNkulunkulu ufunga uthini ngawo? Oh hallelujah. Khona umuntu ophakama bazalwane ewumzalwane azaphakamele ngisho uNkulunkulu. Athi uyena ongibisile. Ayilungisi ngani izinto zami. Obe uphakama azaphakamela uNkulunkulu. Nasesontweni aphakama azaphakamele ngisho uNkulunkulu. Aphakamele wonke umuntu. Kube uyena yedwa correct. Bonke abantu ba wrong uyena yedwa right. Ngoba uphakamele uNkulunkulu. Obe waze wakholwa bo. Ingilosi emnyama. Attack angels. Senze njalo siyamelana. Malibawe igama lenkosi. Joshua 22 verse 40. Verse 20. Sikhuluma ngale ndaba. Yabona mangalimukela izwi laNkulunkulu. uNkulunkulu khona abanye akhuluma nabo la kufanele bashintshe. Kodwa bathi ngeke ngoze ngife. Yabona izinto lezo othi uzofunga ivezanga. Hayi shuka. Yabona lezi ngoze ngife ngingayivezanga lezi. Ngofela kuzona, yabo lezi ngofela kuzona lezi. Lezi into ngakuyiveza, oyiveza ngoba usufile. Bathi ngoze ngife ngingayivezanga lezi. Oh hallelujah. Manibona igama lika Jesu. Angoze ngife ngingayivezanga lezi. Ngikholwa impela. Kodwa le ngeke ngiyiveze, ngikholwa impela.
Kodwa le ngeke ngize ngiveze. Pastor, mzixabanisa noNkulunkulu kube khona into okholwayo kodwa uthi ngeke ozufa ungayivezanga. Malibonke igama lika Jesu. Futhi mina ngeke ngize ngizijwele ngizoyithandazela ngize ngibe right. Kanti awuboni ukuthi uxabene noNkulunkulu. Ukuthi uyayihlambulula. uNkulunkulu uzoletha burning after burning, burning after burning. Hallelujah. Uzoletha umlilo ngomlilo. Ngoba uzethembe kakhulu. Kanti indaba yokuyithemba ubukele phansi bonke abantu. Ithi Bhayibheli uqala isiwe umuntu othemba labo lakhe likubala. Qala isiwe umuntu othemba lakhe likubala. Malibonke igama lika Jesu. Ubona nje ubukela phansi abantu. Malibonke igama lika Jesu. Nalabantu bonke abantu esontweni akabathembi uyena yedwa right. Omunye azahluleke, yes, ahlulwe yivangeli, azozositshela ngokuhlukana kwamasondo. Ilifa lingahlukene isondo. Oze kube umngobo wakhe ekhala ngokuhlukana kwesondo. Sondo manje yehlukana. Kalelele thuyahlukana. Manje amasondo ahlukana. Mina ngabantu engibathandayo lapha emesontweni ngasikwakho kodwa manje bahlukana. Bese nasandaba namasonto ahlukanayo thina. Malibonke igama lika Jesu. Alona andaba namasonto anjani bazalwane? Andaba namasonto ahlukanayo thina. Mina ngibheka impilo yami noKristu. Hallelujah. Ngibheka impilo yami. Yabona? Ngifuna ukubambelela. Ngifuna ukushintsha umlando. Ukuthi ayabakhona indoda eyathemba uNkulunkulu. Eyabana uNkulunkulu. Jesus. Ngazumela abandaba zamasondo. Futhi yakho umuntu obajiwe la hamba esontweni lakho olufunayo. Balibonke igama lika Jesu. Thina sibona abantu bamasondo thina. Oh hallelujah. Nane lelami engihleli kulona, nane lelingikhulisile. Lele lami engiyilona. Hayi ngengithatha impilo yami ngiyibekele isondo. Balibonke igama lika Jesu. Impilo yami ifihliwe kuKristu. Balibonke igama lika Jesu. Ifihliwe emanxebeni. Ayisindaba thina lokuhlukana. Wahlukana nakoMartin Luther wahlukana. Wahlukana kudala. Abazalwane bahamba nje vele benza njani bazalwane? Into endala uzosibelesela ngento engenamsebenzi. uKristu ufuna impilo yakhe ayindaba yokuhlukana. Unaka izinto eziseceleni kodwa ivangeli lakho. Oh hallelujah. Yebo ufuna kodwa ivangeli. Suka madodana. Izinto ezifihliweyo zehlazo ufuna sibe namandla. Yabona uma uthandaza? So. Fanele ube namandla emthandazweni. uNkulunkulu akubona ukuthi uphelele. Amen. Uphelele. Noma ngaphela uamen le. Anginayo inkinga noma ngaphela. Noma ngaphela uamen sikhuluma ngokuphelela. Phelelani ngoba uyihlo semazulwini unjani? Uphelela ukwazi ukuba yabona i-double parking ayishawa. Jesu ayishaya i-double parking. Ngoba ngeke ubone manje. Balibonke igama lika Jesu. Sashiya ikhuphu manje. Sashiya mthini. Ukaba ukuthi njengoba ngumfundisi ngineminyaka engaphezulu kwa-10 ngumfundisi angaze ngidayiselwe ikhuphu. Madoda ngidayisela ikhuphu. Kuba wena manje lebandla lakho ngaba nje yazi engimnandi ngisho manje yabona ungathembela esigubhini manje sengabe noNkulunkulu esengakhela umsebenzi wangakhela isekhethe malibonke igama lika Jesu ngaze ngathenga indawo ngaze ngakhiwa ngakha amagatsha ngacela sengingabuye emuva manje ngibuyele egubhini ngimbonela uNkulunkulu ukuthi uyalakha ibandla ngaphandle kwesigubhu. Hallelujah! Glory to
Jesus mighty God. Ngiyakufunda. 22 verse 22 verse 20. Akhali indodana kaZera Yeah, wakhe ndodana kaZera, yeah. akenzanga yini isiphambeko kuqalekisiweyo Wenza isiphambeko. Ngoba uqalekisiwe. Khona umfana kade efika la kumina ekuseni. Ngikhuluma naye nekazala imali futhi. Ngithi mina niyazi bazalwane, bonke abantu bomhlaba akekho umuntu ongenayo into ayikhonzayo. Akekho umuntu ongenayo ilathi la ekhonza khona. Ilathi lakhe la alikhonzayo. Akekho umuntu othi mayethola imali noma ethola ibonus yakhe noma etholayo ahambe nje ayoyidla phakathi kaNkulunkulu namadimoni ayidle phakathi nendawo. Khona la iyakhona. Khona la iyakhona. Alikho phakathi nendawo. Alikho yini bazalwane? Alikho phakathi nendawo. Khona umuntu eningeni yazi nimzame ukuqabela noNkulunkulu. Malibona igama likaJesu. Uhlulwa yinto encane. Uhlulwa yinto encane. Ukuthi kuyona into ayenza aqale ngoNkulunkulu. Yona yonke into ayenza. Thona umfundisi uyazela phika ukuhola imali enkulu. Uloku sithethe thina sihola imali enkulu asifaka kweshumi. Okuza kumina nami ngiyakwazi ukuhola imali enkulu. Ngakuyisi uyobheka ama records ami okufaka kweshumi. Ngihola imali enkulu. Ngifake ngize ngifake na kuma bonuses. Management bonuses. Production bonuses. Come on, one. Hallelujah. Faka kweshumi yona yonke imali. Glory, hallelujah. Amen. Bazalwane, khona abantu abasabayo nemali yabo ukuyisa uNkulunkulu. Mawucabanga wena ukuthi bayisa noma bengayisi uNkulunkulu. Uyisa umuntu imali yakhe bengayisi uNkulunkulu. Jesus. Mawungayisi uNkulunkulu uyisa imali yakho. Oh hallelujah. Umbonga kuphi uNkulunkulu? Glory to Jesus. Umbonga kuphi uNkulunkulu? Wena mfundisi waziningi ngamanye kodwa wehayi wena nabe ngiyona. Ngayona nje mina imali enkulu. Cabanga 10 years ago. 10 years ago. Kwakufuneka ngifake okweshumi kuka 5,000 rand. 10 years ago, 10 years. Ngabe ngifaka kwamalini namhlanje? Uyakhala wena. Uloku kodwa nokweshumi, kodwa nokweshumi. Ubona ukuthi eyabamazi uNkulunkulu lo muntu. Akazazi lezi zinto ayiphethe uyithathele. Banibonga igama likaJesu. Uma mkhumana fuyi inkuku eziningi lapha. Akazalethe nenkuku eyodwa la. Amkhumana ngisho kuwena nje. Ukuthi nomuntu akazazi ukuthi uphumelela ngobani. Ubani omphephisayo, ubani ombeke naye embeke khona. Kathi uNkulunkulu uzobonakala kuphela. uNkulunkulu ubonakala yonke indawo bona futhi nawe ubonakalisa ngayo yonke into yakho ukuthi uNkulunkulu uyamthemba. Hallelujah. Where is your faith? Hallelujah. Ngoba nakhona ifaith yakhe nakwento zakho uyise khona. Babonke igama likaJesu. Abantu beyimpepho bathatha impepho. Badlulisa imiholo yabo eyimpepho. Bathatha ikhadi lomholo nepay slip. Yasho njalo enye imambani yathi we mama mina ngiyithinta imali. Ngoba isuke esebank ngithatha ipay slip le. Bamngaba ngizocela ipay slip yami. Ibini khona kwicomputer hayi. Ngifuna ngithola la indaba ukuthi kukhona phela ngiyidlulise khona nepay slip. Ngingathatha ilaptop man uyidlulise khona lapha ya. Uthi hayi ngifuna ukuyiphinda. Iyodlula empepho. Usho umuntu ongakholwa. Hallelujah. Yabona ingozi ukuthi into zakho ungazenzi kahle. Bese uba weak phambi kwezitha zakho. Ingozi enkulu kuba kufunda. Ingozi enkulu. Malibona igama likaJesu. Jesus, hallelujah. yonke inhlangano Yeah. yabo Israel Inhlangano yonke yeah. yafika
akakholelwa intukuthelo na? Yeah. Futhi akafanga yedwa lowo muntu ebubini bakhe. Lo muntu lalela khona umuntu ongazi ukuthi ebubini bakhe ngeke afe yedwa. Uzodrega abantu abaningi ayokufa nabo. Hallelujah. Khona abantu abenza noma kanjani bathi mina ndaba ngiyofa ngiveza umuno yini. But what about your generation? Oyiyekele necurse. What about your generation? Hallelujah. Kale ngibonga ngihleke kabi lapha ekhaya, ngihleke kabi. Ngithi ngila emission ngiyathandaza. Ngizwa kuthiwa khona imambane efikile yathi hey sengivele ngathola i-permanent job. How permanent job manje na how wisho la permanent job babe ibuza hayi ngifaka okweshu. Uma uthi angifaka okweshu. Manje sengithola umsebenzi manje nali ikhadi abanithenga inyama nosi. Uyazi ukuthi la ikhaya phunyelelwa ngokweshu. Futhi la ikhaya mengabe into zilunga ngokosa phela. Akuyiwo kubantu abaphansi kodwa ngekhaya celebrate ngento eyodwa. Khulisa umntwana ngendlela kuyobe yakhe. Noma sekhulile. Akasuki kuyona. Oh hallelujah. Uyazi ukuthi kakhulu wakhe bekuthiwa athenga inkukhu emhlophe ezingayo. Kodwa la kubo la kubo lento yakho lokukhombisa izingane zakho izinto zakini. Oyikhombisa nini izingane zakho ezakho izinto? Lokubhizi uyikhombisa yamanje uma noma bebuye kumama ngabe uthi uthola lento yakho. Uyisingane kuma wakho ngakhona. Zakhona. Uyisa ingane yakho kuma wakhe ngakhona. Ile nto ukuthi abazalwane izingane zabo bahambe ngoDisemba bayiyise ogogo bazi abangakholwa. Bayiphuzise ombendeni. Yini konje ombendeni? He has done great things. Hallelujah. He has done great. Hallelujah.